Namhlanje abengabonwa amatekisi amabanga amade esikhumulweni samatekisi eThekwini. Lesi siteleka sezizwela kakhulu kwaba namatafula okudla. Noma kanjani vele siyazi ukuthi basuke mangabe sivukile suke sivukela bona. Manje njoba kukanjena nje sekungenele usuku lesithupha. Ngathi sekudlulele yabona namhlanje kuzwela kakhulu futhi. Silahlekelwa imali, silahlekelwa ibhizinisi liyawa nje izinto eziningi ziyaphazamiseka ngoba sekuqale noDisemba. Abagibeli bathi ukumisa izimoto emgwaqeni ilona qhinga abanalo lokuzama ukufinyelela lapho beya khona. Safisa emakhaya unyaka uphelile. Siyobona emakhaya ukuthi manje sikwazi ukuhamba ngoba akwenzeki lutho. Inhlangano yamatekisi iSizwe Transport Association ithi iyazwelana nabamatekisi amabanga amade eThekwini. Sizwelana nesimo esikhona eThekwini koza kwethu sisebenzisana nabo abayi-Durban Long kanye nabagibeli bethu bebonkana sizwakalisa kona ukuxolisa ukuthi kwesimo ebhekene naso sinethemba lokuthi kuzodlula. Lesiteleka sesiholele ekutheni kuvalwe imigwaqo ezindaweni ezifana neHluhluwe, iVryheid, iMondlo, iBabanango, iDalton kanye naseNkandla. Kusasa kulindeleke ukuthi abamatekisi amabanga amade behlangane noNdunankulu waKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli kanye nowengamele ezokuthutha esifundazweni uSiboniso Duma ukuzobhunga ngezikhalo zabamatekisi.